Siyanibingelela. Siyanibingelela kunjalo madoda. Ngiyabona okhalayo. Ukhala mhlambe ngezitha. Ukhala mhlambe ngabathakathi. Kudala uzama, kudala uhamba. Kodwa kuyabonakala ukuthi into yakho ayikhona. Ayilungi. La ngikhuluma ngomuntu ohlushwa umthakathi. Ngikhuluma ngomuntu mina osonesichithe sesehlule. Ngikhuluma ngomuntu mina onenkinga athi uyayilungisa inkinga still kuba khona enye inkinga. Uhaqwe izitha, uhaqwe abathakathi. Igama lakho lifanele lingcoliswe nje. Ungenzanga lutho kunabantu abafuna ukukuxoshisa. Ngisho emsebenzini, ngisho endaweni awuhlalisekile kahle. Izinto zakho zibi. Kunabathakathi nje abakumele. Nayi induku. Nasi isiwasho. Isiwasho lesi saseMozambique sihamba ngentelezi yakhona. Ngifuna nje wena especially othi nginenkinga and inkinga yami la nginenkinga ejulile. Nginenkinga yokuthakathwa. Nginezinto ezingihamba emzimbeni. Kunezinto ezingilumayo. Kodwa angiziboni. Ubudlelwane bami abulungi. Mangingena ebudlelwaneni, ubudlelwane abulungi. Njalo mangifika phansi kwabantu, abantu bavuna baxabane nami ngathi khona into engiyenzile. Ngingazange ngiyenze lutho. Kunezinto ezikhona ezihamba zivaleka empilweni yakho. Nasi isiwasho. Wena impela uthi nginezitha. Nasi isiwasho. Nayi nentelezi yakhona. Lesi siwasho lesi iphase yokuqala le yezitha nabathakathi. Iphase yokuqala le ngisazofika nephase yesibili. La engizobe nginikhombisa yona ngokujula kwayo nangokuthi kufanele kuhanjwe kwenziweni uma kuyiwe emathuneni. Uma kuhanjwe kuyiwe entabeni, kuyiwe esidulweni. Kufanele kwenziweni kodwa ngisafuna ukukhuluma ngomuntu othi mina anginayo imali manje. Kodwa nginenkinga. Izinto zami zeminyama, izinto zami zibophile. Izinto zami ayifuni kwenzeka. Izinto zami ayiqaqeki. Sengizame konke izinto zami azenzeke. Nginento engizizwayo ukuthi ingibozile. Ngihlushwa amathunzi. Kunezinto ezinginkingayo ebusuku. Njalo mangilele kunezinto ezingcinezelayo. Kunezinto engizizwa sigijima kwami. Ngizizwa sigijima naphezulu kwendlu. Ngizizwa sigijima ngisho emabaleni. Kunamakati kunezilwane engizibonayo njalo ezihambayo. Izingane zivene ziphuka egcekeni. Kuvene kwenzeke nje into engingazi nami ukuthi ngingayichaza ngithini. Lesi siwasho lesi uyakwazi ukuthi ugeze ngaso. Mawugeza ngaso, uyageza ngalesi siwasho lesi. Uyakwazi futhi ukuthi ugqume ngaso. Mawugquma ngaso uyasikhulumisa. Kodwa wenze sure ukuthi igama lomuntu awulibizi la. Usho nje ukuthi zonke izitha zami engizazona engingazazi abathakathi ngizakubuyele kubona. Kunento optional la kulesi siwasho eyimfihlo. Mawuyivula esiyifakile all the way from eMozambique. Kodwa kunento ozothi mawuyivula esiyifakile kusona ngaphakathi. But uyasho ukuthi ifakwe noma ingafakwa. Yabo uzogeza ngaso wenze sure kodwa ukuthi leyo nto lezo bifakiwe. Mawuthi uyasithatha uyophalaza ngaso. Awuyithathi nayo uyifake emanzini okuphalaza. Leyo uzoyifaka ngoba na ukugeza kuphela. Kodwa lesi siwasho lesisodwa nje sipure. Uyageza ngaso, uyaphalaza ngaso, futhi nokugquma uyagquma ngaso. Lesi siwasho lesi. Wena nje unenkinga yezitha, awusalala ekhaya, unabantu abakujaha, unabantu abakusukelayo. Abantu la bayabuya bazokutshena. Abantu bayaxoxela la indaba ukuthi usibani bani owenza lento kuwena. Abantu nje bayaxoxela, abantu baxabana bodwa la. Wena wenze sure ukuthi igama lomuntu awubizi ngoba ngeke uzazi zonke izitha zakho. Manje unezitha wena ongazazi. Unabantu othi uma uphumelela utheke imoto bakunxaphele. Ungazi ukuthi wenzeni. Yonke into othi uyayenza eyimpumelelo bayakunxaphela bazi bakhambele bayokuthakatha bethi bayakuvala. Nayi into yezitha kuwena othi awukakabi namandla okuhamba uyolashwa.
usafuna nje into zakho ziqaqeke, usafuna into zakho zibe right, usafuna nawe into zakho zibuyele back to normal. Ufuna labathakathi laba abakuthakatha bayibhoshele, ufuna abathakathi bafe. Into ozoyenza la lesi siwasho, yes, uzokwenza ngaso lesi ngikuchazele ngaso. Intelezi yakhona uzokwazi ukuthi ugqume ngayo. Uma ugquma ngayo, ngifuna wenze sure ukuthi uzoyifaka amaqanda amathathu. Ngiyakuphindela, uma ugquma ngayo uzoyifaka amaqanda amathathu intelezi yakhona. Lamaqanda amathathu uzobe usuyawathatha. Uma uqeda ukugquma uzogquma for 3 days. Uyayikhulumisa ke uma ugquma for 3 days ngale ntelezi, wenze sure ukuthi awugqoki ubangcono. Wenze sure ukuthi awugqoki ubangcono ngale ndlela wafika ngayo emhlabeni. Ngoba phela nawe bekuthakatha abagqoki ukuze izinto zakho nawe zilunge. Nawe fanele ukuthi mawusebenzisa intelezi ugquma, ugqoke nje, ugqume ungcono. Uzogquma ngale ntelezi, ukhulume yonke into ufuna ukuthi uyikhulume. Wenze sure ukuthi awulibiza igama lomuntu, ngoba wabiza igama lomuntu uzozisola. And uma wabiza igama lomuntu, lo nto osuthi ufuna yenzeke kulo muntu izokwenzeka noma kanjani. Angikhulumi ngamanga la, ngikhuluma ngeqiniso. Nawe into ozoyibona izokwenzeka noma kanjani. Kodwa engikutshena wona ngeke uzuza zonke izitha zakho. Fanele usho ngithi izitha zami nezihlangene ngami. Ngithi mina nasemsebenzini ezakha imhlangano ngegama lami, ngisazixabana singabhekani singaphinde sizwane. Asigingeke imoto uzoziqalekisa uzwayini ofuna ukusho istep nesigaba sokuqala lesi sokushaya izitha nokushaya abathakathi. Usho ukuthi yonke into ngithi ayiphindele emumva la ivela khona. Ugquma for 3 days ebese usuyawathatha lamaqanda lawa ozobe wafake phakathi kule bhakede. Ngoba the time ufakile ibhakede ugcuma for 3 days, ungawuchithi lo muthi, ungayichithi lo ntelezi, ugcume kuphela ngayo. Eyokuphalaza usungayenza eceleni, kodwa yona ugcume kuphela ngayo. Amaqanda washiye phakathi, ugcume kuze kuphele u3 days. Ngiyakuphindela, kuze kuphele u3 days. After 3 days thatha lamaqanda, uthathe elinye uliphose emgaqweni ohamba imoto, elinye uhamba uyolinikeza izinsha. Hayi wena uzozwa yothi isitha sakhe sesingene engozini yemoto, uzozwa. Yothi isitha sakho sesixabene nabantu basishaya, uzozwa. Kuyovela nje ukukhuluma izinto nawe zikuthusa, kodwa uyobona nawe kuyothiwa usibani bana akasaphili, usibani bana akasekho. Ziyojikelana zodwa izitha la, ziguquyelana zodwa izitha la. Azifiki ngisho ukufika ezithi ziza kuwena kwenzeka ingozi singafikile la kulo muthi lo ozobe uhamba nalesi washo lesi engikhuluma ngaso la. Uyakhuluma impela, ukhulume ebese uyoyiphose emgaqweni ushayiswe imoto lelo qanda. Uyozwa nje kuthiwa ingozi zeimoto engiyantesayo, nasi izitha zakho seyifile, seyingene engozini yemoto ukuthi nokuthi. Uthi uyalalela uyilithathe lengi uyoliphose injeni, ziyophupha engathi zilunywa izinja. Uyabona ke, uyazi umuntu ongaphupha ejahwa izinja noma elunywa izinja ukuthi kusuke sekusele kancane. After 3 days ukabona sexabana nabantu engazange ngabenze lutho, abone seba nezinkinga kubantu, ephendukelana nabantu, ephendukelwa abantu ebeyitshena ukuthi uzwana nabamphendukele. Noma ngabe uyinyanga lo muntu, noma ngabe uyini, ngoba phela khona izinyanga ezabathakatha ezingcolile. So wena uyazama ukuphumelela empilweni, khona abantu abalelu bekuthakathile. Ngithi mina thatha yona intelezi, uthathe lamaqanda amanye uwanikeze izinja. Uyobuzwa ke ngendaba ukuthi ke izitha zakhe ezukuthi useyifile, ezukuthi seyifile, ugeze ngayo lentelezi, uphalaze, ugeze ngaso lesi siwasho, uphalaze ngaso. Uphalaza ngaso, ugeze ngaso, uhambe nje ukhululeke. Noma buhamba kuphi, izithe ezikhathazile la, abathakathi abakhathazile la, inkinga ezikhathazile la ziyanqobeka la. Wena othi imali awuyiboni, into zakho ivalekile, ngithi nasi siwasho. Wena othi uvalekile, uhanjwa izinto, uhanjwa ukhuphi, uyazibona unesichitha uthandeke, ngithi nasi siwasho. Awunayo imali, usuyiqedile imali, awukaze uzame lutho, kodwa uyasibona isiwasho. Nasi siwasho. Lesi siwasho siphuma kuyintelezi. Le ntelezi iphuma ihamba nasi isiwasho only 500 rand. Ukuphi na kuphi uyapawuselwa, uyadelivelwa, uyafika uyayilanda mawukwazi ukuyilanda. Kodwa nasi isiwasho ngithi 9 intelezi
lento lezi uzoyisebenzisa for 3 days. Mawuyisebenzisa for 3 days fanele futhi uyisebenzise mhlambe kanye ngenyanga. Bayazi abasuke besebenzisa into zaleka uma sikutshena ukuthi faka isikali esiwukuthi suke singadlali ngawo ngoba wadlula lapho usuke khona into ezokwenzeka ngoba suke siyazi into esuke siyifakile la all the way from Mozambique. Ngithi mina ke na into lesi nasi isiwasho kuyikhombo njobe kuyikhombo nje kuphuma kanje uzocuma ngayo into lesi ungachela ngayo futhi after 3 days usho ukuthi nomthakathi namasela nezigebengu abafuna ukungena la ngithi abaphukele la bafelele egcekeni ukhuluma yonke into ofuna ukuyikhuluma ngisho izilwane wena ohlushwa izinto egijima phezulu kwendlu amakati nabathakathi abafika bezolahla izinto lapho khululeke wena la kushaya umoya la akho umuntu ophinda ukukhathaza ngisho wena oba nezinkinga njalo uvukelwe izitha njalo nje wena la uhamba khona kunabantu afuna ukuxabana nawe izitha la ziyokuphilela la izitha kuyoba izona eziyokutshena indaba kuyoba izona izitha eziyokuthengela idrink la zikuxoxela indaba zikukhonza izitha impilo inhliziyo yazo ngisho uthobe iguquzwe kanjani zijike izitha manje zibuyele ngakuwena. Ngithi mina ziyojikelana zodwa izitha la kusayisigaba sokuqala ke lesi ngikhuluma mina ngomuntu onenkinga yezitha nomuntu onenkinga yabathakathi. Ngithi nasi isigaba sokuqala ngizosiveza isigaba sesibili la sobe sesithatha khona ikhanda lemvu emnyama nginikhombisa ukuthi zicushwa kanjani izitha nabathakathi. Ngiphinde ngenze yesithathu la sesiya khona emathuneni kodwa kwamanje ngikwenzela nje esimple okwazi ukuyi-afforda noma abe ukuphi ozokwazi ukuthi uyi-afforde ezokusebenzela effectively nawe ubone umehluko ngesikhathi esincane uzothi uqala ukuyisebenzisa ubone umehluko ubone nasi izinto zami ziyaqala manje ziyavuyeka bathi bayakuthakatha still awuthakatheki. Ngithi mina kuyobuyela kubona la ucina uthi ngqi isigaba sesibili sesihamba nezinhlanga suke sesihamba nokunye ukuthala ukujula esiyokhuluma kodwa ngithi mina wena impela uthi unenkinga ngithi mina nako kwakho uyasiwathapha umuntu okufone uthola ukuthi kwesinye isikhathi awusithola efonini uyawushiya umyalezo ku WhatsApp uthola imininingwane yonke into kubuyelwe kuwena uma ukwenzekile usitholile efonini kulungile usitholile efonini noma ekuphi la ukhona ziyatholakala ama products ethu and ayaposeka worldwide. Bayazi abantu abawusebenzisa ama products ala ekhaya abasebenzela effectively babonga bebongile abantu. Hayi cha siyabona abantu abahlezi begxeka. Hayi siyababona abantu abahlezi begxeka ngoba phela bohlezi begxeka yonke indawo abantu. Ngizothi umuntu akaza ayisebenzisa into uyakwazi ukuthi ayigxeke kodwa ngithi mina wena othi unenkinga ngoba phela isicathulo sishisa osigqokile. Ngithi mina mawunenkinga ngempela ngithi mina uqale la ubone ukuthi ngeke kusebenzele lento nayi intelezi nasi isiwasho sakhona ile khombo nje yombili isigaba sokuqala sokunqoba izitha nabathakathi lesi. Siyabonga.